umphakama wami bekuhle wabangcwele bakhonza abahle enkosini njengoba nasekuseni bekuqhubeke intsha namanje ke kusazophinde futhi kuqhubeke yona socela ke bangcwele benkosi bewusebenza umsebenzi wokubambisana kwelihle igama laShemeza ePhathame. Abavangeli esinabo, abashumayeli esinabo, abakhokheli nehamente yonke kaJehova. Amen. Sekungapha ngakuthina manje enhlalisouthi sibonga umusa kubaba umshumayeli ongumphathi noyinkosi yaleli thempeli okwalesi sikhashana. Amen. Besingeke sikuthole leli thuba ukube ebenza ngenye indlela ngenxa yokuthi unikeziwe amandla. Amen. Bangcweleke sizocela ngokuphuthuma inkonzo le yamanje sibambisane enhlalisouthi ngoba ekseni kube amakhosazana. Ngiyacela bangcwele ukuthi kube nje inhlalisouthi entathu ezokwazi ukuthi iphakame ikhulume indaba ekaShembe. Amen. Ngenxa yesikhathi nangenxa yesimo sezulu nangenxa yokuthi sizothi masiphuma la emva kwenkonzo kube khona umsebenzi oqhubeka ngaphandle, siyacela ukuthi nabanye kade befisa ukuthi bakhulume bangalimali emoyeni. Inkonzo isazoba khona sibe ningi, sisazolivula ithuba uma ukuthi sisakhona ukuba sibe nje ngaphambili la kubantwana. Amen. Siyacela ukuthi bangalimali emoyeni. Okade nje suke ekhaya ethi hayi impela ngizofike ngiphakame, ithuba ke yilo leli kulabantu nje abathathu manje ukuthi asibone ngaye ke eqhamuka ngokuthi ahlabelele. Amen. Ngizocela nje ukudlula evesini elilodwa nje esihlabelelweni samashumi ayishagalombili nesikhombisa. Ayinhlanhla yaleso soni silenga emthini ayinhlanhla yaleso soni silenga emthini ayinhlanhla yasehlela awusilenga awulezwakala
ngizocela nenhlalisuthi enye ezophakama bangcwele libe linye nje ivesi mhlambe nentshumayelo ibe yinye amen ngesinye isikhathi esingaphambili intshumayelo izoba mfishane kakhulu kwenzeka bangcwele inkosi yesibili iphethe inkonzo emzini omdala wasekuphakameni yakhuluma ngomnumzane owayekade enabantwana bamantombazane amakhosazane ayeyishumi kodwa labantwana wayengabathandi ngendlela efanayo lo mnumzane kwakukhona oyedwa owayemthanda kakhulu esingafanisa nje sithi kwakuyiqanda nje lakhe lo baba ehlale njalo lo mntwana emgonile laba abanye nje ngisho bayeka behamba kodwa nje lo ehlale emgonile njalo kwenzeka ngesinye isikhathi kwase kufika insizwa ezimbili kuthiwa lezi insizwa zafika zibukeka isimo sazo zingezinhle kahle umubuka nje zidelelekile zafika zazomemeza emzini walendoda angazi noma zazizolobola noma zazizokwenzani kodwa zafike zamemeza emzini walomnumzane zamemeza lengane wayesephuma uyise wathi nginganisiza ngani bathi cha size ngokwethu okulapha ekhaya wayesethi lo mnumzane cha akukho ngokwenu okulapha ekhaya bathi cha ukhona umngani wethu okhona esize ngaye wathi lo baba cha akekho umngani wenu kanginazi nina umngani wenu ubani zathi lezi zinto cha ukhona lapha ekhaya wayesethi lo baba hayike ake nilinde kancane ke ngililethele izingane zami mhlambe kungenzeka ukuthi nikhuluma ngazo noma nizombone nize ngaye thola lo mnumzane wayeseyikhipha lezi zingane wakhipha ezu9 wayeseyigodla le ayithanda kakhulu wayithukusa wayikhipha lezi zingane wathi akusiye lo enize ngaye wazi wayiqeda zonke zithi lezi zinto cha akusiyena wayesethi hayi kusho ukuthi animazo nize ngaye futhi nidukile buyelana emuva kuthiwa lo baba wathi hayi lezi zinto zoyihamba zase zithi cha mnumzane thina siyamaze size ngaye futhi umngani wethu wathi lo baba cha akasekho sele endlini njoba nginilethele lezi zingane eziwu9 izona kuphele nginazo lezi zinto zasithi hayi kulungileke ngoba uyenqaba naye thina ke siyamazi sommemeza ngegama wathi lo baba cha noma ningamemeza vele kanginazi nina ngikhola nokuthi ukhona lo muntu enikhuluma ngaye zase zimbiza lezi insizwe zathi phika inkane einsizweni phika inkane einsizweni lengane yayisilizwa lelizwi labangani bakhe ababizana ngale ngaphandle lase lengane iphuma lamadoda kuthiwa amemeza nje kabili kwathi okwesithathu ingane yayisidlubulundela kise yayisiwalandela yafika yangena phakathi kwawo lamadoda kwase kwathiwa cha mnumzane uyabona yini ukuthi lengane ngempela umngani wethu yipi kanti leyo buthi ayisiyo umngani wethu lamadoda ayisesuka eqholosha ehambe ebheka le kuthiwa ahamba ibangana elincane ukuthi lo baba usawabona nje ayisephenduka lamadoda aphenduka imalasi abukeka njengeimalasi lo baba wayesethuka uthi hawu ingane yami iumngane nezimalasi isho njalo inkosi yasekuphakameni ithi nina nginifanisa nalomntwana ukuthi ngithi nginigonile lapha ekuphakameni kodwa kube khona abantu abaphila impilo nabantu bangaphandle kube kukhona abantu abathanda impilo eyenzeka ngaphandle ithi kunjalo ke ukuthi ufike uyiphila impilo kodwa isono sothi mase sikumemeza ungakwazi ngisho kwenqaba ngisho ngizama ukuthi ngikuthukuse kodwa usathana uyokwazi ukuthi akuzuze ngoba anifuni ukuzwa hlakisuthi bekuyilelo nje izwi ngizocela nje nimi bathathu inkosi businikuzwile amen
inkosi enkulu inyazi lezwi. Amen. Ngibingelele abavangeli abakhona phakathi kule ndlu. Ngibingelele abashumayeli, ngibingelele abakhokhi, ngibona ukuthi hamantenko engcwele yenyazi. Bangcwele loguqe lapho umfana wakashozi osizweni Thempele ngaphansi kwamshumayeli uShozi nomkhokheli uGumbu. Bangcwele ngizodlula endabeni uShembe wayenzayo. Ngathi ngelinye ilanga nje sizihlalele nje, ngihlalele nje labafethu kwaqhamuka enye insizwa. Le nsizwa yakambhele, le nsizwa le yaqhamuka yathi mfana kaShozi akhona umntwana ngala ngaphesheya kwebridge. Lo mntwana la ngaphesheya kwebridge la kaMamba usegule kakhulu. Besimbona ehamba ibhedlela, ehamba inyanga kodwa akasindi. Wathi ake simhambisele umthandazo. Ngase ngathi mina ke asiqale sibikele umshumayeli kuqala. Sase sahamba sobikela umshumayeli. Umshumayeli wasiyala ngendlela ukuthi wasosinika amafutha namanzi abusisiwe. Sasa thinte ezinye insizwa. Sasaphikelela kulowo muzi. Safike sawenza umthandazo wokuvuka. Sawenza umthandazo wokuvuka, senze indlela ezenziwayo ekhaya umuntu emegulu, samhlikihla umntwana, samhlikihla, samphothisa amafutha. Sathi siyabuka ngakusasa umntwana usephilile ngonyazi lwezulu. Kwathi ngelinye ilanga nje kwafika umvangeli uNxumalo. Wathi kukhona ulokhuzana lapha la alo umkakhe la kaMzila. Ukhona umntwana lapha yana kaMzila ubefunda bebewummeli. Waswaphithelelwe ingqondo. Waswaphithelelwe ekhanda. Manje akusafundeki useyayilokhu usekhuluma izinto engahlangani. Sakwathi umvangeli uNxumalo asimhambisele umthandazo kulala. Sasaphikelela nomvangeli uNxumalo, sihamba nomshumayeli uShozi. Samhambisela lo mntwana lo. Umvangeli uNxumalo ujwayele ukufunga ke. Uyafunga ukuthi awuzophila lo mntwana. Koshaya usuku lesithathu esephilile. Sathi siyambona umntwana uphilile, useright, uyafunda manje, uze uyaphila manje busisene kuzwile. Amen.
letha unyazi lwezulu. Lo okhulumayo umntwana wakaqwabe intabeni zaseshowe. Kodwa ke ngiphethwe indawo ezimbili, ngiphethwe eShowe ngase ngazophethwa enkonjweni umshumayeli uNtuli umkhokheli uMangidi. Ayibonga Nkosi. Siyabonga abatwana benkosi, uma ngembonge uShembe ngabe ngenza iphutha. Nami ngifakile nje emlilweni ngathi ngifuna ukusha kwabanye abashayo. Kodwa ngiyamcela uNkulunkulu abatwana benkosi ukuthi angilekelele angamuki kimi. Ayibonga Nkosi. Batwana benkosi ngeke ngaba nomthandazo obewunzima obengomuhle emva kokuthi sengihlala iminyaka ewu8 ngasebenzi. Uma ngithandaza uShembe sengithandaza sakumdimanda. Ngangenza iphutha kodwa usizi la ngenza ukuthi ngimdimanda uShembe mangithandaza. Ayibonga Nkosi. Sekuthi ngoDisemba lo wayizolo uma ngihleze mina sengifikela ubuthongo. Bewungasekho umthandazo bese ngikwazi ukuthandaza mina omunye ngaphandle kokudimanda uShembe ukuthi ma uNkulunkulu angisebenzi ngani, kungani Shembe ungikhohliwe mina. Ngisho ngo4 ekseni bese ngicupha isikhathi angiyena umuntu okwaziyo ukuthandaza kodwa bese ngizama lento yokuthandaza ukuthi angiyenze. Sakuthi emini ngelinye ilanga mangihlezi ngivele ngifike lokuthongo bese ngiyalala. Bese kuvele kuqhamuka unyazi lwezulu same time. Ngingakalali ngisho isikhathi esingakanani ngathi ngisanda ukuzumeka nje kwase kuqhamuka unyazi. Lase liphakamisa isandla sekhona lento okuthiwa ngiyayikhohlwa ukuthi esikoleni yayibizwa ngani kwakuvele kudlale ifilimu ephakamisa isandla kanje bese kukhomba lapha bese kuyakhanya kwase kudlala into eyifilimu kanjalo. Ibioscope. Ngiyabonga bafethu. Ngiyabonga. Uma ekhanyisa ngesandla unyazi lukhanyisa kanjena ngibona indlu enkulu abantu kuyaqhamuka abantu abathathu bayithela ngopetrol lendlu badraya bayithela ngopetrol bathi sebengemumva bayithela ngopetrol kwase kuphuma abantu ngithi babela ko7 bephuma phakathi kulendlu bebaleka. Owagcina wathi abaleka wase yasidonsa isicapha wase bayabaleka laba bantu. Ngiyabuka njalo yonke lento uthi uShembe uthi angunakile uthi ngicela ubuke lapha. Uma ngibuka lapha abatwana benkosi base bayilayitha laba bantu lendlu. Bayilayithe ishe ithe isishe siyikoba sekungekho ongakwazi ukuthi akwazi ukuthi ayibhule uthi ngase ngimbona leyo unyazi lase liyaqhamuka lafike langena ngomjivo omhlophe phakathi endlini langena phakathi lase liphuma nengane yomfana. Uma liphuma nelengane yomfana lase lishiya lapha egcekeni lengane yomfana lase lithi uthi angunakile. Kuthe makusenjalo kwase kuqhamuka iveni yamaphoyisa. Uma iqhamuka leveni yamaphoyisa iza bese kwehla amaphoyisa bese vula ngemundla bese kwehla ubaba noma phakathi. Bese befika bayithatha lengane yomfana. Uma bayithatha lengane yomfana uthi angunakile. Inkinga nina abantu basemhlabeni nifuna imali. Inkinga anicabanga ukuthi uShembe uma esuke ukuphilisa kanjani. Umcabango wakho wodwa akona ucela ukuphila kuShembe kodwa ucabanga imali nomsebenzi ongcono kuphela. Usathi ke akwena niloyana owawusha nendo semncane wawukhishwa ubani wacabanga ukuthi ukhishwa ubani wena. Lapho mina abatwana benkosi abazali bami babengawona amaNazaretha baze bahamba bengawona. Kodwa yena wangithanda ngisemncane. Ngabahlobo abazali bami ubaba wayomfundisi eZayoni kodwa angazi ukuthi yini leyenza ubaba ukuthi angangithengeli ijazi laseZayoni. Uthi angunakile uthi wena abazali bakho babaleka bakushiya endlini ishindlu. Ithi ngase ngiyaqhamuka mina. Ithi ngase ngingena phakathi. Ithi ngase ngifike ngiyakhipha. Ithi ngakuphilisa nokubuya uphila ngenxa yami. Kodwa wena uthi angunakile. Abazali bami baze bahambe emhlabeni bangazi ukuthi ngikhishwe ubani. Babelokho besho ukuthi sabaleka sakhohlwa mntana mhlawumbe kuba ngimnyama nje ngafuseka lapho njengase. Ngize ngisole nami uthi leli ibale shuthi ngafusa kodwa ngoba ngasinda abatwana benkosi. Into esiyibongayo ukuthi ngasinda ibala sasho kodwa kuyangisolisa leli ngafuseka lapha mina.
Uthi ke base bakhohlwa hayi ngoba babengakuthandi bakhohlwa base bayabaleka ngenxa ukuthi babebalekela ukuthi niyabhujiswa kufanele nishe nonke nife. Uthi mina kodwa ngoba ngangazi ukuthi ubaba wakho akanayo omunye umfana ngaphandle kwakho amantombazana awu5 kuphela. Uthi ngase ngiyazama ngakho konke ukuthi wena nguphilisa. Ndaba kaShembe batwana benkosi likhulu ngicela ukugcina batwana benkosi bese ngihlala phansi. Ngiyacela batwana benkosi. Batwana benkosi kunenye indoda eyake yaxoxa enye indaba ngoba kuhle ukuhlala emhlanganweni kodwa kuyingozi ukuhlala emhlanganweni uma uzohlangana nabangani bakhe enijwayelene nabo kakhulu. Ngoba manihlezi nabangani bakhe enijwayelene nabo indaba enkulu enixoxayo kuyona indaba kaShembe. Nixoxa ngezinto ezirong nokuphikisana nabashumayeli nokwenza zonke izinto athi ekukhuza umshumayeli bese uyamphikisa kodwa la kanabashi iqiniso lilonke akekho umuntu ofundisa ukuthi akangahloniphi. Uma ungasahloniphi wena usungasayona inabashu kodwa yena inabashu sukuthi umntwana wenabashu ugqoka ibhuluke elimnyama ngesabatha. Ethi umntwana wenabashu ugqoka ihembe elimhlophe ngesabatha futhi akasigqoki isibhiki uma ukuthi akakwazanga ukuvunula ugqoka lezi zinto engichazayo. Inabasha ayisho ukuthi asigqoke igqoshi batwana benkosi. Ayisho futhi ukuthi asigqoke ojini. Uma usokwenza kuba buhlungu ngoba kusolwa inabasha kodwa kusengekuyona esho njalo. Ithi ke le ndoda mayingixoxela le ndaba. Hey uxole mfowethu ngihamba nawe bengabonanga ukuthi ugqoke ibhuluke nje isolo. Ithi le ndoda mayikhuluma ithi mina ngake ngafundisa inkosazana ingane yami. Ithi ngayifundisa yaqeda umatric lapha konabasho ugqugquzela ukuthi abantu abafundi. Kodwa ingozi enkulu abantu ababuyi besaphelela amakhosazana eVarsity. Kodwa sonke mhlawumbe asazi ukuthi yini le yenza lokho ukuthi kwenzeke kanjalo. Kodwa mhlawumbe futhi nathi kumele ukuthi sinuka amakhwapha akekho umuntu ongakwazi ukuzizwa umenuka abatwana benkosi. Ithi le ndoda yathi yahamba ingane yami yeVarsity ithi uyafunda iminyaka emibili ithi yasiyabuya sibuya ngesiso. Uthi ngayibuza ukuthi mntanami benguthenga yani imvunulo ayikho imvunulo ubungenayo kwenzeke kanjani ukuthi ulahle uShembe kwenzeke kanjani ukuthi uhlubuke. Ingane yangakwazi ukumphendula ithi le ndoda ngase ngiyixoxa yathi angikwazi ukuhlala nomuntu ohlubukile ithi ngase ngiyixoxa. Ithi kwaze kuhamba isikhathi ithi ngase ngiyabambeka le ndoda ithi ngangabe ngisakwazi ukuhamba ithi ngase ngilala phansi ithi ngiyibuza ukuthi ngikuliswa yini ithi ngase ngicela umthandaza ngazi noma uthi sisuthi angithule konke engizwa amatwana benkosi. Oh okay. Ithi le ndoda ithi ngase ngiyacela umthandazo ithi mangicela umthandazo batwana benkosi mawucela umthandazo noma ngabe kuthi uyahlula umthandazo mawuwedwa uShembe akawuzwa kodwa mawucela insizwa ziningi uShembe uyakuzwa kwenzeka ukuthi zonke insizwa ezu20 engamuzwa uShembe. Ithi wase yafika ukhokho waye ebusukilele ithi mayifika ithi wena waxoxa ingane yami. Uthi wena uyithathaphi ingane? Uthi okwaqala wena into eyenza ukuthi lengane ikhulelwe uwena lengane akaze usibikele thina mhla yeVarsity uthi iyaphuma namhlanje lengane yeVarsity. Ithi lengane njengoba ibihamba yeVarsity ibihamba ingagadiwe ibihambela yodwa sibukela nje uma thina sesidelile nengane noShembe wahlehla kuyo ngoba wena usibikelanga thina uthi lengane yeVarsity ucela ukuthi izalukazi nathi sigade. Wathi yikho lengane ukuthi ibe nje wathi sicela ulande ingane yethu ibuyele ekhaya ngoba kunje nje kwenziwe wena. Nkosi busise nikuzwile. Lubaba
Letha inkosi enhle unyazo lwezulu. Lo guqile uwandile wakadlamini. Empophomeni thempeli. Zikhonze ezinhle enkosini. Kunendaba eshodayo. Isikhathi esiningi ayikhulunywe la esontweni. Ngenye imini kunomame angikhulumi nabantu abadala ngikhuluma nale genge le engaphansi kwami nelingana nami ngoba endala nginami ngikwazi ukuyala. Lo mame lona kwakuthi njalo maku 14 yena mekushawa ithuluzi nangiya lapha ekhoneni. Ayithe efika umkhokheli, "Hawu mama, unenkinga ngani?" Athi hayi angikwazi ukwenza ukuthi. Hawu. Ngoba la ekhaya akekho umuntu wafika wazi wena yikuphi inkinga yakho. Mhlawumbe ungachaza. Athi hayi angikwazi. Sase sifika isikhathi lesi siyofika nakuwe. Sokuba hambe emhlabeni. Base beyobikela inkosi yamaNazaretha uNyazi. Baba sesihambele umama thizeni esontweni. Wathi hawu. Wayesebuka isandla sakhe. Wathi ake nilanda imbuzi eyodwa nje. Nilethela kimi. Bayibeka phambi komnikazi. Wathi ukuze ngibone ukuthi ngaphansi kwesandla sami le mbuzi le ayenza into ayayenza. Yancika ngesihlahla yashona phansi. Yashona phansi yaze yafika phansi. Nenziwa yini bafowethu mase ku-23? Masifutha nina niyoncika ngeyintonga. Wenziwa yini wena isigubhu meshawa? Lo osekhathele ahlehle wena nawe uhlehle. Yini ungayi isigubhini? Nakuwe imbuzi yoshona phansi. Nkosi ubuse senikuzwile. Siyabonga batwana ulusha lolibandla Nkosana kaMkhulu woza baba Nkosi busele kuzwe woza mabika hlabelelo 47 Nkosi ayibusisa ukuguqa kwabangcwele ikhona yakho
Ukuphakama kwami makube kuhle wabangcwele. Bakhonza abahle enkosini. Njengoba beqhubeka ekuseni sengena inkonzo yokunikela. Bengizocela ke nenkonzo yokunikelela insizwe. Ivuleke nayo ngoba nabo abashumayeli baningi bakhona. Bazowenza lo msebenzi nje bethi khaphu ngokusheshsha. Kodwa uma sekuqedwe ukunikelelwa inabasho inkosi yonibusisa amen. Xolise kakhulu nakulabo abantwana sebehlile ngaphandle. Batwa bami ningafe inhliziyo. Ningathatheki njengabantu engathi anibalekile esontweni. Ngiyanixolisela mhlambe nihlale kabi kodwa ngiyanixolisela. Amen. Phakama kamakuthandeke kwabangcwele. Bangcwele sibonge baba umshumayeli ngethuba sipha lona. Ke manje sesingena engqikithini yosuku. Angithi nje mhlamba amazwibelayo ngoba yona izoba ngaphandle. Amen. Ibingeke kodwa ke ibe khona ngaphandle uma singadlulanga kule nkonzo esiphiwa manje ukuthi asidlule kuyo. Ubaba uMbovu angimboni ngaphakathi ngicabanga ukuthi uyahlela ukuthi nenkonzo yangaphandle iqhubeke kahle mase kuyileso sikhathi. Ekseni usiphile bangcwele ukuthi ukuhlangana kwethu la kahle kubaleke kangakanani. Ngizohamba nje emazwini akhe bangcwele ukuthi njoba sekuvuleka leli thuba lamanje siyadinga kakhulu ukuthi abazali basilekelele. Siyadinga kakhulu ukuthi abantwana babalekelele abanye abantwana. Ngoba inabatshu bangcwele inhloso yayenkulu ukuthi ihlanganise abantwana bese itshala uthando bangcwele lokuthi abantwana bakholwe kuNkulunkulu lo wasekuhleni owunyasi lezulu. Amen. Abantwana ke isikhathi esiningi ukukholwa kubona noma ukusonta kuyaye kube into njengasho lutho uma ngabe kungekho lutho liphambi kwabo olubajabulisayo. Ingakho nabatshu yabakhona ngokuthi ifisa ukugqugquzela kuleyo ndawana. Ngizocela ubhuti ubaba uDlamini asilekelele njengoba singena kule nkonzo. Ngeke ngambona ngaphandle ngazi ukuthi ungakuphi njengamanje. Ngoba sizocela ukuthi kushawe uthando bangcwele ngokuvumayo ngoba ekseni akusebenzekanga kahle. Ngiyafisa ukuthi ngikuveze lokho baba uMbovu uze wavela wacela ukuthi kunezelwe ngoba besibona ukuthi ayikhona akuhambi kahle. Kugcineke kungahlangananga kahle kepha ke kasisoli umuntu besazi ukuthi uround 2 uyeze mina. Njoba senza lo msebenzi awuthinti kuphela abantwana laba bazomukela icathulo. Nakuyilabantwana abamaNazaretha kukhona abantwana abangasiwa amaNazaretha. Lo msebenzi usuhambe wafika ezingeni lokuthi nabo ubamukelise icathulo. Lapho ke sitshala ukukholwa bangcwele. Siyacela ukuthi noma unikela wazi ukuthi okufisayo nawe nokucelayo uNkulunkulu uyakubona ngokuthi nawe unikelela omunye. Siyacela bangcwele ukuthi simisele kakhulu ke masonikela manje ngicabanga ukuthi mhlambe iminimum mangicabanga ngazi Dlamini ukhona. Ngizocela ukuthi ubaba Dlamini asondele ngoba sengizohlala phansi. Okwami nje bekucela ngenxe kumakholo ukuthi siyacela silekelele kakhulu ngomnikelo ukuthi sikwazi lo msebenzi uphumelelise ngaphandle. Umsebenzi ke sinawo ngaphandle mkhulu kakhulu nizofike nibone nani bangcwele esizikuzamile ukukhava kodwa futhi kusashort. Siyacela ukuthi silekelele kakhulu ngomnikelo. Baba Dlamini siyacela Dlamini wakamkhokheli ingane kamkhokheli bangcwele uDlamini manje sengiyasaba ngoba ngithi ubhudi nje seganiwe manje bangcwele sekuhambe kwalunga imthandazo sizwakele umkhokheli imthandazo yakhe izwakele baba Dlamini mfethu sizocela ukuthi kungavala ukunikela uma ungangahlangani 10,000. Amen. Amen ke
kusho ukuthi ke nje sohlala la kuze kube yileyo ndaba mungakahlangani u10,000 socela mfethu wenza indlela mfethu bakhona khona ngisho isihlalo kwabashumayeli ngiyambona emawodi awu bakithi uphethe 2000 baba ngiyabona khona nokhanyile bandla sogodi suke ezweni elikude naye uphathisiwe amabandla sekuphakameni amen siyacela ukuthi angaziphoxi angaphoxi onempandla ileyo ndoda eyakhuluma ngaleyo ncwadi baba khanyile ngokuzayo bamusivakashele kuyoqala wena Nkosi busise amen bafowethu ngiyabona bafowethu abanye abasuka ezweni elikude ngapha komasho bafowethu hawu bakithi siyabonga baba masikane siyabonga baba Mathaba noShozi noMageba siyabonga nginiqede nonke bafowethu nabo bayasihlonipha masifike emazweni akubo ngenzela ukuthi bangcwele nibe nilungisa ngapha emaphaketheni ngizonikeza babudlamini manje bese sinikelisa amen Inkosi ibusiseni kuzwile siyabonga kakhulu ke nangabantwana abaphumelele kwivisit mhlambe bengayiphutha masingabongi kubagcotshwa bonke abaphumile baba kanye nathi ngicela ukuphama bangcwele cha bangcwele ngifisa ukudlulisa ukubonga bavangeli ngifisa ukudlulisa ukubonga okukhulu kule zone kukwisa bridge esibhekile ayikho izone enaba shumayeli abakhokhela abathandi nabasho njengale zone 3 lokho angikusho nje angihloniza nginanazi uma ningababala uline baze bawu2 abashumayeli abalanga phambili abakhokheli ibhandi kuyezansi ka zone 3 whenever kune visit asikaze kwenzeka kwane visit umvangele ngekho lolo thando lolo bagcotshwe ilona bengilisukumele ukuthi ngiyafisa ukuthi sengathi ningahlezi niseduzane kwethu ngaso sonke isikhathi lokho kuyosilekelela ukuthi ngishaya kuthiwa khona iphutha elincane esilenzayo lisheshe ligwemeka ngoba nikhona phambi kwethu ngifisa nje ukuthi abashomeli mhlambe ababeqala ukuza namhlanje kanabasho kunje sakathi nokuzayo bengaphinde bebe khona ilolo thando lolo esilifisayo bazali bethu ukuthi whenever lasuke sikhona nani nibe khona amen udlameni kamkhokheli ozalo mkhokheli ke nangu sekhona uganwe ngakithi ngale kwaZulu no baba bathule nje umuntu akude ezongithula kanje mina umfana wendawo ayibonga Nkosi siyabonga bo baba awu nibahle baba ngizwile ekseni kuthiwa benise living nithe waqa kodwa le game ngathi sizomphusha uMadonsela uyayisho njalo umvangeli ukhowa abangcwele athi kuneyikhisi usuke ekhuluma isimini uma nje uke wawenza umsebenzi onjena obaba bayazi ngwabenza nje imisebenzi ithinta ubaba uGoba nje iphakethe elihlezi livuza ngoba kancane ezulwini kuyanyakaziswa akuzulindwa ukuthi uzafika evumani kunezimo eziphuthumayo angesibe bathi uyaphosisa mina ngiphethe uhlelo ngesibe bathi masosheshe siyenze nje isicelo sakhe kodwa nginabashumayeli lana angazi ko treasury bakhombe kephi uba ukhona abasondele phela bazosibambela inkinga ngiyazi abafowethu babhizi lapha ngaphakathi awu cha ngicela ukubingelela umunye ukhanyile onempandla baba khanyile onempandla shuthi impandla yakakhanyile ayibonkosi khona umpufu nomnyama kodwa ubabili baphiwe cha bangcwele angazi indaba ezitha nisilekeleleni bafowethu ngoba bafowethu bakazone 3 basabhizi ngaphakathi mhlambe lapha nje ngakumfowethu lo udludla kube khona bakhona kube khona bakuma ukuze singeke sibe sidonse kakhulu makhosazana amahle ayeye nabashayeye ushemba umoya ukho ngilosi ihambile ibuyiseni ngiyacela bafowethu sinyakazini abanye babe la emva kwalo Shozi sengizokukhomba ke sukuma Shozi sukuma ndaba ezitha masikane mfowethu silekeleleni bafowethu silekeleleni umsebenzi mkhulu lezi ingane ushemba uzimemile kodwa zilethwa into eyodwa sithanda unyazi
nazi namahle mafanta amahle phambi kwami angazi ke woba mangabe ngithi nibahle emakhosazana esho kanje mina ngincomela abashumayeli bashumayeli bami nazi namahle mafanta amahle ngizwa amakhosazana memeza kakhulu angazi bakhokheli nizwile indaba sisenkonzweni yonyazi lwezulu halalisa nawe